Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihloko salenkonzo sithi Njengesizwe asibuyise inkolo yethu. Kukhona isisho sesingisi esithi the only people who are mad at you for speaking the truth are those who are living a lie. Keep speaking the truth. Ngesizulu ukuthi abantu abahlanyiswa ukukuzwa ukukhuluma iqiniso ilabo abaphila impilo yamanga. Qhubeka ukhulume iqiniso. Ngo-1992 ngamenywa kwi-Interfaith Conference eyayisePitoli ukomela ibandla lamaNazaretha. Kule ngqungquthela yezenkolo kwakudingidwa ngesimo seNew South Africa ukuthi njengoba zonke izinkolo sezizoba semthethweni iliphi iqhaza ezolibamba ukushumayela ezikhungweni zikahulumeni. Mina uShembe ubaba inyanga yezulu wayengithume ukuba leli bandla ngilikhiphe ngaphansi kwamanye amabandla bese lizimela njengenkolo. Nempela ibandla lamaNazaretha ngalibhalisa ngokuthi ubuNazaretha. Mhla ka-4 kuJanuwari 2010 ekseni sinomkhokheli umanxumalo sabona sekuguqe ingilosi phambi kwethu. Yabe isibhekisa kimi ithi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga kuwe uthi makhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla. Kuleli bandla uyofundisa bonke abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Uthathele eBhayibhelini nasehlabelelweni zamaNazaretha. Konke uyokufundisa uyokuthathela ezimfundisweni zomprofeti uIsaiah Shembe ukuthola kube kuye efundisa amaNazaretha. Amen. Yikho-ke kuleli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi sihlale sikhuluma ngoJehova uNkulunkulu wethu. Ngoba le inqubo yokukholwa ingilosi eyathi uShembe uthi asifundise. Sengiqalile ukushumayela ngahlangana nenkulumo ekuyizenzo 24 verse 5 ethi umpostoli Paul wabe engumholi webandla lamaNazaretha. La ngidida leli vesi ngoba okokuqala imina umNazaretha. Okwesibili angaze ngizwe ukuthi ibandla lamaNazaretha likhona eBhayibhelini ngaphandle kwaleli elisungulwe nguShembe. Kodwa ke uma uNkulunkulu ekuthuma nguyena oyaye akubonise indlela okumele uhambe ngayo. Ngisamangele leli vesi ngabe sengithola incwadi echaza ngomlando wakwaIsrael ngesikhathi sombuso wakwaJuda. Kulo mlando ngathola ukuthi ngesikhathi sikaYeshua kwakunamabandla amathathu: abaFarisi, abaSadusi namaNazaretha. Kulo mlando kwakuchazwa futhi ukuthi uYeshua wayengumholi webandla lamaNazaretha nokwathi engasekho laholwa ngumpostoli Paul. Le ncazelo yabe isiphendula umbuzo wami ukuthi kuvelaphi ukuthi uPaul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Emva kwalokho ngabuye ngathola incwadi noma umbhalo kaJerome owayengumbhali enkolweni yabezizwe nokunguye owayihumushela kwiSlatin imibhalo yamaHebheru. Kulo mbhalo obizwa ngokuthi Jerome Epiphanius, uJerome uthi kufanele esikhathini samanje sike sibhekisise lamahlubuka azibiza ngokuthi ngamaNazaretha. Ngisho ubabheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda. Abasebenzisi iTestament elisha kuphela, kodwa baphinde basebenzise nalelo elidala lamaJuda. Abayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti babo kanye nemibhalo yabo. Basho zonke izinto lezi ezifundiswa emabandleni amaJuda. Okwehlukile ngabo ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya. Bafundisa ukuthi kukhona uNkulunkulu oyedwa, kodwa uJesu yena uyindodana yakhe. Balandela imithetho yonke namadili amaJuda, okufaka phakathi ukusoka neSabatha. Amen.
Lo mbhalo kaJerome iwona okokuqala owanginika ubufakazi obungaphikiseki bokuthi ibandla likaYeshua igama lalo kwakungamaNazaretha. Okwesibili ukuthi enkolweni yabezizwe kuyicala ukulandela inkolo kaJehova. AmaJuda ayinqatshelwa ukugcina umthetho kaJehova, okufaka phakathi ukugcina iSabatha. Ngabe ngathola incwadi kaRav Shaul olijude elimhlophe ethi The Nazarene Betrayed, Beaten, Begotten. Kule ncwadi lombhali uthi uYeshua ongumNazaretha wakhashelwa ezitheni, washawa, waphinde wazalwa. uShaul uyachaza ukuthi emva kokubethelwa kaYeshua esewafa laqedwa ngabezizwe igama lakhe emlandweni wenkolo, njengoba abezizwe bagcina sebeqhamuka nomsindisi ongaziwa enkolweni kaJehova. Kwikhasi 10 lombhali uthi abantu abaningi sebeqala ukuqonda ukuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha, hayi leli igama labezizwe esebebizwa ngalo. Ngokutholakala kwama-Dead Sea Scrolls, okuyimibhalo yamaHebheru emidala eyaba khona noYeshua engakazalwa nasekhulwini leminyaka yokuqala, sesinolwazi ngebandla lamaNazaretha elaliholwa nguYeshua. Amen. Ekhasini 25 uShaul uthi siyazi ukuthi ibandla lamaNazaretha lasungulwa ngumprofeti uJohane. NguJohane owafundisa uMesaya okunguYeshua, wamcijela ukuba abe ngumpristi omkhulu. uYeshua wakuthatha kuJohane ukuphatha ibandla lamaNazaretha, okwathi ekugcineni leli bandla lamaNazaretha laholwa ngumpostoli uShaul. Amen. Ngo-1947 abafana ababeluse ngaseKibet Qumran bathola ama-scrolls amaHebheru efihlwe emgedeni. Le mibhalo amaJuda ayifihlele izitha zenkolo kaJehova, okwakungamaGreek namaRoma, ngoba babeyishisa imibhalo eyenkolo yamaHebheru. Abangayishisile bayihumushe ngokuyihlanezela ukuze ivumelane nenkolo yabo. Kulama scrolls kwatholakala ukuthi amaJuda uMesaya akhuluma ngaye nguYeshua, nokuthi uYeshua wayehola ibandla lamaNazaretha elagcina seliholwa nguPaul. Yikho-ke lo mbhali ethi abantu sebenesiqiniseko sokuthi nguYeshua owabehola ibandla lamaNazaretha, leli kulesi sizukulwane sanamuhla eseliholwa ngumprofeti uIsaiah Shembe. Asazi ukuthi umprofeti uIsaiah Shembe wawazi kanjani lamaNazaretha kaYeshua, ngoba ayifihliwe ngokweBhayibheli kanti uShembe wayengafundanga. Lokhu kungubufakazi bokuthi uShembe wayesithunywa sasezulwini, ethunywe nguJehova ukuzovusa leli bandla likamezwezulu nomhlaba. Kunakho konke uShembe wavusa iSabatha, okwasekubulawe amaNazaretha amaningi ayingabalandeli bakaYeshua uma ificwe ekhonza ngeSabatha. Namanje amanye amakholwa asasho okuningi ngokugcina kweSabatha. Abanye bethi iSabatha ngelenkolo yakwaShembe, kodwa okungenjalo. Ngaphandle kokuba ngumthetho wesine kaJehova, iSabatha ngoka-Exodus 31 luwuphawu lwesivumelwano phakathi kwesizwe sakwa-Israel noNkulunkulu. Ku-Exodus 35 verse 2-3 uNkulunkulu uthi, ngosuku lweSabatha ungabaswa umlilo ezindlini zethu. Kodwa ngoba ukugcina kweSabatha kwakubalethela itwetwe abezizwe, baba necreed yokuchitha iSabatha efundeka kanje: enkolweni entsha kufanele amakholwa ayeke ukwenza lenkolo ibe ubuJuda, awayeke lento yokuthi angasebenzi ngeSabatha kuthiwe lusuku lokuphumula. Kufanele kusetshenzwe ngeSabatha. Kunokuthi kugcine lemikhosi yamaJuda, akugcine usuku lukaBhali okulusuku lokuqala esontweni. Noma ubani ozotholakala enza ubuJuda uzojeziswa ngokwenkolo entsha. Amen.
Nempela umuntu ofice egcina isabatha ngokomthetho wenkolo yabezizwe wayebulawa. uJehova uthe umuntu ongaligcini isabatha akabulawe. Enkolweni yabezizwe kwanomthetho othi uma uficwa ugcina isabatha kumele ubulawe. Ngokusobala inkolo yabezizwe iyayichitha inkolo kaJehova okuyinkolo yethu. Noma besingayiwo amaHebheru bekungaba ubuwula ukuthi singathi siyisizwe simnyama silahliswe izizwe ezimhlophe inkolo kaJehova bese samukela inkolo okushobona ukuthi ngiyokukhonza uBhali. Noma ngokwabamhlophe sayilahla inkolo kaJehova kodwa uShembe ufike wayivusa lenkolo kaMenzi wezulu nomhlaba. Ukuvusa inkolo kaJehova njengoba iholwa nguMose, umprofeti Isaiah Shembe lokho wakubhala phansi kumthandazo weSabatha. Kuverse 3:4 umthandazo weSabatha uShembe uthi, "Mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenqondo yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eMkhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akayi kuyamukela imithandazo yenu, akasoza nehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine." Amen. Sesikuvezile ukuthi abezizwe abakufihlanga ukuthi bayamzonda uNkulunkulu wamaHebheru okunguJehova. Lokho bakufakazisa ngokuchitha yonke imithetho yakhe njengoba kuchazwa nakumaCreeds abo. Umbuzo uthi, njengoba abezizwe babemzonda kangaka uNkulunkulu wamaJuda okunguJehova, uYeshua oyindodana yakhe futhi oliJuda wamshiya nini uJehova ukuba ezoba ngumholi wenkolo elwa noJehova? Ngabe sikhuluma ngoYeshua lo owazalwa nguMaria noJosefa noma ngomunye uYeshua? KuMathewu 10:5-6 uYeshua wayala abafundi bakhe ukuba bangashumayezi abezizwe njengoba emva kwakhe ayebulawa amaNazaretha. Pho usehlanga naphi uYeshua nenkolo yabezizwe? Eminyakeni yo-300 AD uConstantine washaya umthetho ochitha inkolo yamaHebheru ngamaCreeds. LamaCreeds afundeka kanje: "Ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha iminikelo, imithandazo, ukulinda, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo, ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kulenkoloze yamaJuda noma ukutholakala ngidla namaJuda. Kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda. Uma eke waba khona otholakala enza lokho noma imina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini noma isifo sabalephero bukaGahazi sivele sehlele kimi ngaleso sikhathi. Amen. Lenkolo abezizwe abayibiza ngenkoloze, inkolo kaJehova, efike noMose yavuswa nguShembe. Osekuna bathi asingawuvezi lo mlando ukuze isizwe simnyama sihlale sibuswa yileli lumbo esilifunzwe izitha zikaJehova. Isiwula kuphela esingacabanga ukuthi laba bantu ayethi amaNtaliyane akungadliwa nabo kwakungabamhlophe. Abezizwe babe banesport lapha abamnyama bebaqhatha khona namabhubesi. Amabhubesi ebabulale abadle kubukwa kuhlekwe ngoba ukubulala abamnyama ngalolu hlobo kubo kwakuysport. Kodwa eminyakeni yo-500 AD abezizwe base behlanganisa incwadi abathi incwadi engcwele. Ngale ncwadi base befundisa ukuthi umthetho kaMose uyisivumelano esidala
manje sesiphila kwezivumelwano esisha esichitha izivumelwano esidala. Ekuqaleni abagcina umthetho kaMose babebulawa, kodwa ukuze nathi sihlanganyele nabo ukuchitha umthetho kaJehova basebethi lo mthetho uqedwa isiprofeto somprofeti uJeremiya. Bathi ngumprofeti kaJehova oqeda umthetho kaJehova. Nathi ke sancekuzisa amakhanda, seseka uqedwa ngabezizwe ngobuqili umthetho kaNkulunkulu wethu. Kunabantu ke abamnyama abangafuni ukuba abantu bazi ukuthi abezizwe bayiqeda kanjani inkolo yethu esayimukela entabeni yaseSinayi base besifunza eyabo. Lo mlando wokuhlukunyezwa kwesizwe sakithi ngabamhlophe nokuqedwa komthetho kaNkulunkulu wethu ubhalwe yibo abamhlophe phansi. Njengamanje sesikhululekile futhi sikhululeke ezweni lethu, sekuyisikhathi sokuba sizikhotha amanxeba bese sifuna ukuthi ukuze uNkulunkulu asikhaphele izitheni zethu sasenzeni. Kungagcini lapho, sibuye futhi sizibuza ukuthi yini esingayenza ukuze sibuyele ebuhleni esasinabo sisahamba noJehova uNkulunkulu wethu. Njengoba nomlando uzisho, ayikho inkolo eyake yacindezela ezinye izinkolo, kodwa ukuhlukumezeka kwezinkolo kwakwenziwa ngababusi bezwe. NaseSouth Africa kube umbuso wabamhlophe owachitha zonke ezinye izinkolo, wasala nenkolo eyodwa okungeyabo. Namanje ukuvimba abezizwe ukusebenzisa umbuso ukuchitha inkolo kaJehova ukuze silandele yabo, osopolitiki kumele baqaphele ukuthi lesi senzo sobuqili esedlula kuso asiqhutshwa yini ngomshosha phansi noma sesikhululekile. Inkosi kusise lokho enikuzwile. Le nkonzo yatholakala ku Facebook na ku YouTube othi Rempanza NCG.